Ufunda ukuthi kuyakhulekwa nokuthi kuyakhulunywa noNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Oh hallelujah. Ekuhluphekeni kwethu khona izinto esifundayo. Ikhona phela uDavide umuzwe ethi ngakahlupheki athi ngaduka athi kodwa kwangilungela wona ukuba ngihlushwe ngoba ekuhluphekeni kwami ngafunda imiso zika baba wethu osezulwini. Hallelujah. Sifunda izwi lenkosi. Oh madoda, izinto sizifundayo endleleni. Amen bazalwane. Kunezinto uNkulunkulu ahamba esifundisa zona. Khumbula abantwana bakwaIsrayeli mabehamba endleleni. Ithi iBhayibheli ke kwavuka inyoka ezincane. Badideka bangazi ukuthi inyoka ezincane ziqhamuka. Abanye basusa uSathane. Athi nangu uSathane esilethele inyoka ezincane. Kanti zazingaqhamuki khona. Wayengenawo ngisho amandla okuziletha ngoba phela iBhayibheli lithi ngaphansi kwenyawo zethu kunezinto esipraise uSathane. Sithi nangu uSathane ngilethele ukuthi kanti akanawo lawo mandla. Oh Jesus, hallelujah. Izolo masilapha kaNgcobo kashumayela uMantombela uthi uNkulunkulu kavale wayivala izizalo. Uthi uNkulunkulu khona izinto zakhe akazivale ngamabomu. Amen. Wena uthi uSathane uthi nangu uSathane ngenza ukuthi wazamnika amaphiko kanti izinto zakhe uNkulunkulu uzibambe ngamabomu. Ulinda uthi uye kulenkonzo yasemadolweni ukhulume naye maqede bekhona izinto ezenzakalayo. Kwesinye isikhathi ulinda uthi ube nezitha nje aqoqele zona. Alibonge igama likaJesu. Aqoqele izitha zithi masezinazo zibuka avadeke itafula. Amen. Uqala kuyeke nje mabe sakuthanda bonke akubuke nje besakuthanda bonke kodwa kuthi masebekuzonda avenenza isimanga uNkulunkulu uthi baphuma tulo. Hallelujah. Uphume ngeBM baxakeke bonke uthi hayibo. Hallelujah. Ngoba ingane kaJudith nje le yasiqhamuka ngeBM ngoba siyayazi. Hallelujah. Ubelinde ukuthi bahlangane ngawe. Yes, Jesus. Ngoba ngisho emndenini bahlangane ngawe. Babe inkatha abantu ngawe. Jesus. Hayi ngoba esuke ngekho. Yes, Jesus. Athi umbethe noma ethule. Yes, Kodwa Jesus. impendulo ikhona. Amen. So sihamba ngalelo themba bazalwane uthi noma bengathula kodwa khona impendulo kuyena. Yona lento phela ukuthi thina singayi ukuyobuza kubantu indaba zethu. Sizibuza kuyena. Sithi wena sinakho ukonakala. Senze njani baba? How about the Jesus? My boss. Amen. Sifundise lenkosi. Yes, Jesus.